Thokozani bogogo nomkhulu salukazi sendoda lesogogo bathi nimbathi uma uvula kuvala emzini emadoda u-anti usha ukuthwala ngedlozi idlozi okuthwelwe ngalo Mm. ku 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 kuyadabukisa ukubona indlela ezahlukahlukene zokwenza izinto and ngizocela ukuthi ningivumele ukuthi anginganabi kakhulu ngoba ukunaba kwami kungase kufike eindlebeni zamabhimbi ngoba kunezindlebe ezingamabhimbi ezizwa amanga ezizwa ungekona. Ngizocela ukuthi ningivumele ukuthi nginganabi ngokuthi izimpawu zokuthi idlozi lala ekhaya kuthwelwe ngalo sekhona olisebenzisayo idlozi lala ekhaya ngokungamthetho womsamo ngoba akuwona umthetho womsamo ukuthi idlozi lisetshenziswe ngendlela ebhedayo. Ngicela ucacisa la. Kunomehluko phakathi kokuthi kunomuntu othwele ngedlozi ngokuthi ehambe ayenza umhlahlo wokuhluza idlozi angalisebenzisa ukuthi limkhanyisele into zakhe ukuthi ziye phambili. Kunomehluko kunokuthi kube khona umuntu othwele ngedlozi ukuthi idlozi leli aliqeda abantu la ekhaya khona yena ezokwazi ukuthi ephakame, meaning ukuthi usebenzisa idlozi ngendlela wrong. Kunomehluko lapho. So namhlanje na sikhuluma ngalokusebenzisa idlozi ukuthwala ngalo idlozi eligcina lidimanda ukuthi akuphume umphefumulo khona wena uzokwazi ukuthi uphakame. So angizukunaba kakhulu ukuthi yabona ekhaya masokushona kanje anokwazi ke ukuthi la ekhaya kuthwele ngedlozi and umuntu othwele ngedlozi la ekhaya nimbona ngalokhu cha angizukwenza lokho ngoba ezinye izimpawu thola ukuthi umuntu uyithwalele ngendlela yakhe akathwelanga ngedlozi akahlangene nendaba zedlozi lele nilisolayo kodwa ngoba izimpawu zithi ayifane futhi lezi zimpawu ziziwe umuntu onezindlebe ezingamabhimbi bese umuntu athi yes ugogo bathi nembathu uyishilo le ndaba. Nazi lezi zimpawu lezi umalume anazo, nazi lezi zimpawu lezi ubhuti omdala nazo, nazi lezi zimpawu lezi in kanti kuyinto ekungeyona akulona iqiniso. Siyacela nje ukuthi nivumele ukuthi anginganabi ngento ezoqhatha ngoba le channel eyomndeni akuyona i-channel yami, i-channel yethu. Kufanele sakhane kule channel lena sakhe imizi yobaba mkhulu. Akufuneki ukuthi le channel lena iqhamuke ekhaya isizobhidliza bese qhamuka umuntu athi hey nayi lento ugogo bathi beyakhuluma ngayo bevela ayithathe ayilahlele kulokhuzana ku-family group ku-family WhatsApp group. Misifika ku-family WhatsApp group wonke umuntu bavumelana ngento eyodwa bathi uyabona bese kuvela lokhuzana opopayi laba bavala umlomo omunye uthe uvela ubone kahle ukuthi sokwanakele why ngoba mina sengikhulume ngezimpawu thizeni engaxwayisa mina ngokuthi uthola kanjani ukuthi kukhona okushaya amanzi okubandakanya isimo somsamo. Umonitha amaphupho wakho, izibonakaliso zakho ukuthi yini lena oboniswa yona ikulidelaphi ngokosimo mqondo sakho wena ithini lento le olokho uboniswa yona ubonani kuwena yini le wena uyibonayo ukuthi yazi lento lena manje ngathi khona okushaya amanzi la
hamba uyohlola, hamba uyohlola. Ayikho enye indlela ongathola ngayo uma ungazange uhambe uyohlola. Futhi mayohlola ungamniki umuntu ozokuhlolela umhlahlandlela ukuthi kukhona engusolayo mayelana nesimo sedlozi. Kukabili, is either uzomtshela into onesho ngayo or uzomtshela into ongayazi. If ungayazi ungamniki umhlahlandlela, hamba nje uyohlola njengomuntu ozohlola. Uyena uzokutholela lo muntu ohlolayo ukuthi isimo sakho sibandakanya ukusetshenziswa kwedlozi. Kukhona isimo sokuphehla amanzi amnyama esikhona ohamba naso, whatever. So ungamlidi umuntu, wena umhambele phambili njengenalidi wena besulandela ngemuva, kanti indaba yakho yena fanele kunike umhlahlandlela, wena uconfirm ngokotini emva kwakhe ukuthi yes kuyikona noma cha akuyikona. Kodwa niwumndeni ningathi manibona izinto zonakala nisabathi ithi nenza izinto hayi man, niyabona la ekhaya ukuthi izimo azihambi kahle. Ake ngize ngempawu ezigeneral engeke zikhombe umuntu la ekhaya. Akusetshenzwa la ekhaya. Isimo sokusebenza sabantu bala ekhaya sisincane. La ekhaya isikolo isikolo asikho ncamncam. La ekhaya ukugana amantombazana la ekhaya azalela ekhaya, abafana bala ekhaya banezingane, komama bezingane zihleli lapho. La ekhaya ngisho ingane la ekhaya kuvuza amafinyili lokhu kwehla kwenyuka sokukuningi, ukukhohlela lokhu ukukhohlelisa zonke izingane. Yonke ingane isibizwa ngesibongo sakubo, ayihlaluliwe ngisho ukuhlawulwa lengane. Hey wena kubani, hey wena Zikode, hey wena Shandu. Ingane seyibizwa ngezibongo, ingane ibizwa ngezibongo. Ningixolele, ingane seyibizwa ngezibongo zasemakubo. Ngicela ubone inkomishi mfowethu. Ingane seyibizwa ngezibongo zasemakubo. Why? Ngoba kuyaphithizela nje la ekhaya, akho lutho ehambayo. La ekhaya usisibonelo la ekhaya akuzidakwa la ekhaya kubuya ngokuzolala. Akuzidakwa la ekhaya kubuya ngiyabona. Akuzidakwa la ekhaya kubuya ngokuzolala. Kuyaphithizela nje la ekhaya, kuyaphithizela njena, kuyaphuzwa nje la ekhaya. Kuyaphuzwa nje la ekhaya, ayikho inqubekela phambili. Akukho kuya phambili ukuthi mhlambe kukhona iprogress, kukhona osindayo ini cha, kuyabheda la ekhaya. Kukhona into wrong emsamo. Kukhona into wrong emsamo. Uyabona ukuthi ngikhuluma ngesisoka, kukhona kulama example esengwakhiphile, kukhona engakhulumi okuyi twist. Usuyofunda kwezakho ukuthi yini twist kulento engiyikhulumayo. Mangithi la ekhaya wonke umuntu uyadakwa, mangithi la ekhaya wonke umuntu uzalela la ekhaya, mangithi la ekhaya umendo nje into engaziwa. Abafana bala ekhaya bayamithisa le ingane zile. Omunye uqoqa inkomo uthi uyolobola, zidayiswe inkomo futhi noma zife. Akufuyeki la ekhaya, imali ayihlali la ekhaya, izindlu zakheki la ekhaya. Nisabathe nithi senizingixabana nomakhi ini usabathi uthi uvusa indlu siyawa, usabathi uthi wenzani, akwenzeki lutho. Kodwa imali yokwenza izinto ezirong ikhona. Imali yokudakwa ikhona. Imali yokwenza amaphathi, yokwenza izinto nje ezithephecelezi ikhona, iba khona. No matter what iba khona lo mali leyo. Lapho kufanele nibhekisise ukuthi hey yazi la kukhona into wrong. Before niphuma niwumndeni niyohlola. Angiyithandi lena mina yokuhlola komndeni. Zisuka ukuthi kuzophuma wonke umuntu thiwa hayi siyokwenza umhlahlo. Siyohlola
siyobheka ukuthi kwenze njani ngekhaya. Ngoba esikhathini esiningi umuntu ogangayo usube ekhona amongst nina. Yes. Ubathini ukhona lapho, yena lo gangayo ukhona lapho. And kwesinye isikhathi yilo ongafuni ukuyohlola noma yilo ogqugquzela ukuthi aphunywe ukuyohlola. Ngeke aphume lo muntu. Kancane bafike bemkhombe phambili. Ngoba into zakhe zithi hambani naye. Into zakhe ziyamtshela ukuthi bajoyine. Makuthiwa hambani ukuhlola good shot hambani. Uyigqugquzele lento leyo bese angaphumi. Ngoba kunemithi evimba inhlolo, evimba umhlahlo. Yingakho mina ngiyakwazi mina ukukutshena ukuthi hayi ngeke ziyabhreka. Kumnyama ebusweni benkawu angiboni. Ngiyakwazi ukukutshena. Nami ezinye ziyangishaya nami ezinye nami ziyangivala ukuthi ngingaboni ukuthi lo muntu okuyiyona inkinga yakhe yini. Kuyenzeka. Nami ngeke ngathi ngiyophuma ngiyobheka nami ngake ngatshena not once not twice ukuthi hayi Mthiya ngeke asixoxe ndoda. Angiboni lutho. Akukho kuvelayo asixoxe. Bese siyaxoxa ngoba umuntu mina osho njalo kimi ngiyamhlonipha ukuthi angamani entante bese ngicina mina ngithi ayakona engathi uyasondela mawukhuluma ngento ethize sengimnika umhlahlandlela manje ukuthi aqamba amanga ashone ngapi. So kumnandi ukuthi uyohlola umuntu ashesha akutshele ukuthi hayi iyabhrika nkawu angiboni ukuthi inkinga zakho yimephi bese ke uyamxoxela. So kukuwena ukuthi mawuzoya kuyobheka laphana uhamba wedwa mawufika laphana uthi wesalukwazi sendoda awungitshene kusuke kwenze njani makunje kunje bese niyaxoxa bese niyabhunga ukuthi hayi makunjalo phela kusuka konakele emsamo ngoba makunje lapho ke uma kwenzeka athi uze kimi napho sengizokutshena ngoba uwedwa sengizokunika umhlahlandlela ukuthi kuba yilokhu nalokhu kodwa ubhasope lokhu nalokhu futhi kuyenzeka ukuthi umuntu abe nalezi impawu lezi nalezi kanti cha akuhlangene nalokho asikubheke ukuthi kwenzakalani bese siyabheka bese siyathola ukuthi kwenzakalani noma siqale ngakho ukuhlola sibheke ukuthi ngokosimo somoya kwenzakalani emsamo kuthinteke kuphi kugangiwe ngemsamo mangithi asebenziseni uyellow and blue candle singayisebenzisi impepho ngoba impepho idonsa idlozi irrelevant ukuthi lihlambukile noma lihlambulukile kodwa ibani lezi ezimbili uyellow no blue zidonsa idalwa ehlambulukile phela ngoba idlozi elingahlambulukile aziliboni ibani kodwa idlozi elihlambulukile liyakwazi ukuthi libone ibani lizwe ukuthi kukhulunywa nathi ke manje lilalele ukuthi kukhulunywa ngani kuthiwani. Aphehliwe amanzi amnyama kweminye imizi. Eminye imizi akwenzeki lutho. Umnyama kuphela kwasani. Uthi uqala ibhizinisi liyawa, nomunye athi uqala ibhizinisi liyawa, omunye athi uyaqala livume bese kuthi uyathakatha kanti cha mhlambe naye uthola inhlanhla from ekhaya konina. Akuyona yakhe akuyona la ekhaya inhlanhla le adonsa ngayo okwamanje yasekhaya konina. Bese sijaha ukumnuka sithi uyathakatha kanti ekhaya konina bamnikele inhlanhla lena ukuthi ezokwazi ukuthi kube khona imali ukuthi kulungise isimo somsamo wala ekhaya. Ngingakhuluma ngalelizwe leli iNamibia ngokuthi limandla ngokwesimo somsamo, limandla ngokwezimo zenetwork yani yedlozi lelizwe leli. Linamandla ngokwenetwork yani yedlozi. Kuneyinduku ezisetshenziswayo ezithola phezulu kwempepho, ezinye ziyahlafunwa, ezinye ziyagquma ziyaphalaza, edila directly ngama issues ani omsamo nokuthi inetwork yakho nedlozi
ibe connected. Idlozi ungathi mawukhuluma nabe sidume empalini, inetwork yakho nedlozi fanele ibe connected. Idlozi iline yakho fanele ukuthi idonse ngo-landline to landline. Mawufonela umuntu ku-landline ayikho indaba ukuthi kuyakhatha, unamanga ufuna ukukhuluma naye nje ubulokhu uqamba amanga ukuthi iyakhatha nguza lutho. Landline to landline ayikhathi. Siyakhatha manje kwezinye izikhathi ngoba sokhona nama-landline lawo ahamba ngamalokhuzana ngama-sim card. Kodwa lama-landline lawa akudala uthi ufonela umuntu from one landline to another ayikhathi lo phone. Idlozi-ke fanele idonse ngalowo line-ke, old telecom wiring, hayi lo omanje. So ngiyacela-ke ngane zakwethu ukuthi ungahlali phansi ekubeni ubona ukuthi kukhona into engahambi kahle ngokosimo somsamo wala ekhaya. Kukhona ongahambi kahle ngokosimo somsamo wala ekhaya. Kulapho songena khona isimo sani somsamo ohambayo. Ngoba umsamo ohambayo yini ngane zakwethu? Yes, kuba khona izinto esizenzayo kube nendishi, amacansi, imbenge, icephu, yonke lento le. Right ke kuba khona konke lokho. Kodwa ukhiye womsamo ohambayo wonjani? Ukhiye womsamo ohambayo yini? Wena uqobo. Kufanele mawumuntu ukhandwe wenziwe umsamo wena uqobo. Wena ube umsamo ohambayo. Kodwa kunemigomo nemibandela. Ngoba ngeke ube umsamo ohambayo kanti uyophinda uhamba ulala. Uyacisha lo msamo. Kusho kufanele uhlezi uvuselela. Uyacisha lo msamo. Ngubuzile ngathi ngenzeka yini ukuthi umuntu afike athathe umsamo ohambayo kodwa bese ngimnika umuthi ukuthi ngaso sonke isikhathi fanele ahlambuluke. Bathi udlala ngesikhathi because ukuhlambuluka kwakhe fanele aqale phansi yenye imali le ukuthi aqale phansi uzothi uyamroba. So ungawufaki lo muthi loyo. Ungawufaki ngoba ukuhlanganisa lo muthi loyo kuyafana nemithi osuke usuyifakile egazini kuyena ukuthi abe umsamo yena uqobo. Yingakho ngikwazi ukuhlola noma ikuphi la ngikhona. Noma ikuphi la ngikhona ngiyakwazi uconnect because lento ngiyakhe kumina ngaphakathi. Ngiyakhele mina ngaphakathi, yakhelwe kumina ngaphakathi. So kuba khona imigomo nembandela uma umsamo wena uqobo. And mawumsamo wena uqobo awuwona umsamo wasekhaya. Kunomehluko. Awuwona umsamo wasekhaya ukuthi uzofonela wena usegoli. Webhuti omdala manje na nayi ingane igula lana awukhulume nayo ngoba wena umsamo bese kunika ingane ifoni bese uyakhuluma ukuthi yebo gogo nomkhulu cha. Owakho iyafana nokuphahla lento le. Usuke ukhuluma nedlozi elihamba nawe. Usuke wenzela ukuthi uma usendaweni lapho ungeke ukwazi khona uguqa ngedolo ushise impepho ukwazi ukukhuluma. Ukwazi ukukhuluma njena usule nje ukhulume wedwa nje noma umisa imoto noma umisa itaxi uhlike nje ehlathini ukuzulazule nje ehlathini ukhulume wedwa kungabi nomsindo kungabi ne-cellphone phambi kwakho ukhulume uthi nakho ngiza kuthiwa kwenzakala into ethize kunje kanti kwenzakalani la nikhona nenzani la nikhona nenzani kanti ukhulume ulwe mawulwe noma mawufuna ukubonisa igratitude ukuthi nakho ngithola indaba ezimnandi nelabo gogo nomkhulu. Hayi ngiyanibona impela ngihamba nami. Ngiyajabula ke mina ukuzwa lezi ndaba engizwayo. Sengicela ukuthola ucingo lana kuthiwa la msebenzi ngangiwucelile sengiwutholile. Uyakhuluma njena uyahamba ujabulile. Kwesinye isikhathi uthi awugiye.
Yabo ugiya impela uwedwa ngoba ujabulile bayakuzwa ngoba lento ingaphakathi kuwena. Kuba khona futhi nokudla okufanele ukuthi ukugweme hayi ukuthi ungakudli. Ugweme esikhathini esiningi. Njengokudla okunamafutha amaningi, njengokudla okunongwe kakhulu, ugweme hayi ukuthi ungakudli ungizwe kahle. Ama-chips amnandi bazalwane. Ugweme. Uyongitshena wena. Wena uzongitshena ukuthi ithini lento lena misiyakheke kuwena. Kakhulukazi umsamo uhambayo usiza ekuthenini uma sekuthiwa kugangiwe ngedlozi la ekhaya futhi kade nithi niyasiza phela imali ini phume yakhe indlela. Phume yakhe indlela. Zenzela into yakho. Umuntu nomuntu unamadlozi ahamba naye yedwa futhi. Lento lena yokuthi yonke into kufanele idlule kusibanibani, yonke into kufanele idlule kusibanibani, kwesinye isikhathi lo sibanibani uyaganga. Kwesinye isikhathi wena ogangayo bese ukhatha usibanibani nedlozi ngoba kuyenzeka nalokho. I-wrong. Asifundeni ukuthi umsame ube kuwena. Awube kuwena umsamo. Bhekana nezinto zakho. Ngisazwenza ivideo ekhuluma ngokuthi izikhathi zedlozi idlozi liphila kweziphi ikhathi ngoba sinale nkolelo thina yokuthi idlozi liphele emandulo. Thothi ugogo wakho ushone last year, wena ufuna ukutreat ugogo wakho as ugogo wasemandulo. Ugogo wakho ushone last year. Yonke lento lena ofuna ukumenzisa yona akayazi. Sizoyikhuluma leyo. Asingayimoshi lena yokuthi kukhona la ekhaya ophehla amanzi amnyama idlozi lisebenzela yena. Uthwale ngedlozi kodwa ngendlela embi ngoba umuzi uyaphela. Uyaphela umuzi. Uyaphela umuzi. Impilo zabantu bala ekhaya zimile nsi. Ukwabona imizi kune video athi ngiyenza ngiseJamaica. Umuzi ungapheli. Ekhaya kwafa imoto mhlambe yashaya icarburetor. Azange salunga leyo moto. Sizizalile izinkukhu. Ekhaya ubhuti la ekhaya bekanesithuthuthu. Siyabola manje. Ibhayisikili amkhulu ihleli lapha lize liyabola hayi ngoba umkhulu usashona. Lahlala lifile kodwa uze washona naye. Akekho nocabanga ukulungisa lisebenze sokuba ngazathi manje isikhonkwane sala ekhaya. Indlu yawa. Niyayibona le ndlu yawa nonke kodwa akekho onogqozu lokuthi ayilungise. Kuba ngazathi hayivele indlu abantu abadala akufuneki ibe yinhle. Bazalana ayikho lento le. Ngeke kube yinono njengedlozi. Idlozi liyayithanda. Lalela, idlozi liyazithanda. Idlozi liyayithanda indawo eclean. So kukuthina ukuthi siyabona ukuthi konakele edlozini. Sithule sithini? Sithule sithini sibona ukuthi kuphehlwe amanzi amnyama? Sithule sithini? Ungahlali njena ubone ukuthi inkingi isemsamo. Okunye sazokhuluma ngakho ukubaluleka kokugeza after ushonelwe. Ngoba abantu abaningi into abayithandayo silinde ukuthi ekhaya kugezwe. That's the last thing yasekhaya ukuthi ugezwe ekhaya. What if ekhaya kugezwe? Makuthiwa kufanele kugezwe akusho ukuthi kufanele kuyenziwe umsebenzi ngaso sonke isikhathi. Ungageza uwedwa. Ekhaya mabaselinda u3 months wena awunawo 3 months impilo yakho imile. Usunethunzi elimnyama manje ukuthi uma wakho ushonile ubaba wakho ushonile ususenaleli ethunzi leli phezulu kwamathunzi amnyama onawo vele wena ulinda ukuthi ubhuti omdala noma ubaba noma umalume usazosibiza ukuthi sizogeza ekhaya. Uyajabula. Uyajabula. Uyolinda kuze kuye uJesu if uyabuya. Usazolinda ke.
Usazolinda mntaka gogo, khuleka, usazolinda ke wena. Mawala futhi usazolinda. Why usazolinda isikhathi eside kangaka? Yingoba unenkani. And ayikho lento oyilindile. Uphehlela amanzi amnyama njena, ulokhu uyathula, ulokhu uthi ayidlozi lozi lingizwe, lozi lingizwe. Kukhona abantu athi babashisa impepho, bavele benze kube worse. Kukhona imizi impepho sebayibeke phansi ngoba ukushisa kwabo impepho izinto ziba worse. Uyitshe uthi izinto ziza kahle, uma uke wathinta impepho njena idlozi vele lidunuse, mawale livele lishiphe. Kwenziwa yini lokho? Kuphehlwe amanzi amnyama, kugangiwe ngedlozi. Idlozi laze lathutha, laze laphuma idlozi ungafanele. Nendlela mina ehlukile ngiyayihlonipha futhi nale eyenziwayo ukuthi idlozi seliphumile kufanele ingeniswe futhi. Ngiyakuhlonipha lokho ngeke ngakubona kwenziwa, ngeke ngakubona kusebenza, ngaphinda futhi ngeke ngakubona kungasebenzi. Yingakho indlela yala ekhaya yedlozi uma like lafakwa idlozi ekhaya, thina sinenkolelo la ekhaya nokufunda ke kwamanye amazwe njengaleli, sinenkolelo la ekhaya yokuthi idlozi uma like lafakwa alibe lisafakwa futhi okwesibili liyabizwa. So kuba khona ukuhlanjululwa komsamo, kuba khona izibani thizeni esizikhanyisayo emsamo for 7 days. Lozo izibani ezifanele ikhanyisa for 7 days, izibani zembala ethize kufanele zikhanyiswe emsamo for 7 days. Mase iqedwe ukhanyisa izibani for 7 days, usuku le7 kulapho ke ekuzobe kubizwa abantu bala ekhaya ngesilwane thizeni. It's either kuba imbuzi, amandla embuzi mawangekho, kuba inkukhu ezimbili, iqhude libomvu, isikhukhukazi siyiskoshi. Kube khona utshwala besizulu. And bese bebizwa ke abantu abadala ukuthi buyane ekhaya, lezi bani lokhu nizibona zishunqa la ekhaya, siyanibonisa ukuthi la ekhaya sesikhona. Ngoba idlozi makuthiwa lidubile noma lihambile lisuke line mentality yokuthi akusekho umuntu la ekhaya, ngoba ngithi usuke egangiwe ngalo ngokosimo sani somuthi. So ngisazoyenza ivideo lapho engikhuluma khona ukulungiswa komsamo. Ngisazoyenza maduzane ukulungiswa komsamo. Kuyafana noma ukuthi akufane ekulungiseni la masekuthiwa khona ke manje na sokuhlanjululwa idlozi leli athi liboshiwe, ethi lisebenzela indlu thizeni, athi lisebenzela umuntu thizeni la ekhaya, mase likhululiwe ejele ledlozi, mase liphumile kulokhuzana ancestors prison, seliza kuphi kuthina ukuthi silamukela ngani. Kuthe ukuthi xaxa into edingakalayo, ngoba akuyona umsebenzi omncane, kuyajulwa, akuyona into encane futhi akuyona into yomuntu ozobe ethatha amashansi makayenza. Kufanele nitholisise ukuthi yenziwa kanjani. Mawufuna ukuyenza ngokwenkolo, ngizocela ukudonsa izinkolo ezimbili engiyithembayo ngokuthinta umsamo. Inkolo yakaShembe, inkolo yeYoni. Futhi eYoni engathi ungathola umuntu ongeke agxile kuNkulunkulu, ongeke agxile emthandazweni, ozogxila ngokudonsa. Fanele uthole ngathi ungathola umuntu ozogxila ekudonseni ukuthi bayangena bayaphelela yini labantu labo ufuna bangene baphelele. Kubaleke kakhulu. Salukazi sendoda lesokhokho bathini mbatha uma uvula kuvala emzini amadoda, ngiyahamba ngiyale lena ngintshela angintsheli lena
ngishilo ngathi ngizonifihlela lena ngoba inobungozi ngaphakathi. Saluka sendoda lesugogo bathini bathi mavula kuvala emzini amadoda anti usha. Thokozani.